ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyubesi nami ngomuntu siyafana nje ungishopha ungihlukumeza ngenxa balala mungibisa ngamagama ngiyubesi. Asikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1. Kanti ke ukubingelelayo bathi ke uSipho wakwaphoseka bathi ke bhidliza imizi amanye amadoda amaqedeke kuvuko wakhe. Sibenge intombi abafukazana babenge inkomo bethu bese ngabedla amasiyene egonile encela impahla bathi bathanda idudla ngoba encane zimbangela amakhaza. Ngalesi sikhathi ke mbukeli uma ngabe ke sibukhoma kuSiyaviva TV1 sisuke ke sesikusondezela umelaphi wendabuko. Namhlanje eduze kwami ngihleli nensizwa ngihleli nomelaphi ngihleli nodokotela wesintu. Umfoka Xaba lo ake ngimdedele ngimuphi ithuba abingelele kwiningizimu Afrika. Asike sibingelele mkhulu lapho ngibingelela abathandi beSiyaviva TV. Ngibingelele isizwe sonke from ukusuka phansi eNatal ukufika eGoli naseMozambique bakwethu. Yebo. Dokotela asibakhumbuze abasibhekile ngalesi sikhathi ukuthi udokotela ungubani futhi uzalelwa kuphi usebenzela kuphi. Udokotela umfoka Xaba uzalwa uMathwala uMamnyamande fosuka from eGoli kodwa ngokwendabuko sidabuke eSwatini mkhulu. La salwa khona kuze kube nalesibongo sakaThwala kabomama abakaThwala mkhulu. Kodwa mina ngiyindodana ekhulela kaXaba esikhathini esiningi mkhulu. Okay. Dokotela ke ngiyazi ukuthi kulomsebenzi okuwona umuntu uyabe namagama amabili. Kunelokuzalwa epasini kube nelokuzalwa ethongweni. Wena dokotela ngokwepasi ungubani ethongweni ungubani? Elokuzalwa igama mkhulu ngoAzasakhe kodwa la sethongweni labo gogo nabomkhulu abanginikeza lona idlozi uBhubesi mkhulu. uBhubesi. Yebo mkhulu. Dokotela sifike nini kulomsebenzi wokulapha ngesintu? Mkhulu sengina 7 years ngilomsebenzi wabantu abadala mkhulu. Yebo mkhulu. Dokotela ungenile wangenwa sithathu sibeke lapho ngoba abantu abaningi isikakhulu nje ubusemusha nje. Umusha omunye umuntu uzothi awuke nakho ke seqalile. Umbani umane wabona ukuthi mhlawumbe umsebenzi akawutholi wasethi ayazini angiqale ngingene kule ndima. Dokotela nikeza abantu isiqiniseko sokuthi mangabe sikhuluma ngodokotela uBhubesi sikhuluma ngomuntu oyile entwasweni kwakusukela kuphi? Mina mkhulu kwangisukela from esikolweni bangidlisa amagobongo bathi bayangincengela ethongweni kodwa akuzange kwenzakale kanjalo mkhulu. Lona idlozile la ngisuse ekhaya la kuyongibeka la kwakufanele ukuthi ngamukele khona isikhwama sabantu abadala. Mina ngaligwenya ngaliphalaza ngangena phezulu komsebenzi welidlozi. Ngisho ngikhuluma manje ngiyawuphethisa umsebenzi wabantu abadala ngisho bathi uhlushwa umnguni noma umndiki noma umndawo mkhulu mina ngiyakuphethela mkhulu ngikuphakamisele umsebenzi wabogogo nabomkhulu kuze izinto zakho iphinde ilungu izinto zakho iphinde ikhanya mkhulu. Angizange nje ngihambe ngufunisisa endleleni lo msebenzi ngangenwa abogogo nabomkhulu esikhwame sasekhaya kusone sami. Ngisho ukhokho omkhulu ngisho nomama ongizalayo wayeyinyanga mkhulu. Yebo mkhulu. Dokotela ngiyafisa singene esigodlweni sigcile sinani esigodlweni sikaBhubesi siyamhlola umuntu siyamgeza umuntu yini izinto ongathi ziugabe ngazo lapha esigodlweni sakho? Mkhulu ngisho nasefonini siyawushaya umhlahlo mkhulu. Simbekisela umuntu simcale from phansi. Ngisho kunento yakho ongayitholisisi kahle noma into yakulahlekela mkhulu sicala from efonini before uzofika lapha ekhaya la ngisebenzela khona mkhulu. Mina ngisebenzisana nabodokotela besintu nabadokotela besingisi mkhulu. Angisebenzisa nje ukuthi mkhulu kufanele ukuthi wenze ngapha lokho kwesintu lokho kwabelungu ungakwenzi. Ngisebenzisana nako kokwethu mkhulu. Namanje nje ngibona kasomkhulu ngifundela ukuba unesi mkhulu. Asimkhumbuza umuntu ukuthi isigodlo sizinze kuphi nendawo ikuphi la usebenzela khona kahle hle. Mina mkhulu esikhathini esiningi ngitholakala eGoli mkhulu. Mawuse road port nje uthi ungase Westgate Mall mkhulu kula mkhulu engikhona ukuthi ngibuye ngikucollect khona kodwa uyafona kucala ungicheck ukuthi ngikhona lapho mkhulu. Dokotela ngiyafisa sibheke njengamanje esigodlweni sakho umuntu ofuna ukuphakamiselwa idlozi mhlambe ke kungenzeka ukuthi uyabona isimo sakhe samathongo noma isimo sakhe sokusebenza uma ukuthi umuntu mhlawumbe onalo siyakwenza ini lokho esigodlweni sikaBhubesi? Mkhulu kukhona kodwa mkhulu umuntu simcala egobongweni icala kodwa sibuye sihlole futhi sicheke labantu abadala ukuthi bahambisana kanjani. Sithola ingane zabantu esikhathini samanje mkhulu zigcina ithwasa mkhulu igcwele ubuhlali
ubuhlalu kanti ngesinye isikhathi idlozi lakhe bekadinga ukuthi loyo muntu loyagezwe abuye alungiselwe abantu abadala izinto zakhe ikhona ukuhamba kahle la esikhathini esiningi mkhulu sithola ukuthi masithwasa asithwaseli ukuthi sonke mkhulu silaphe cha mkhulu kunabantu mkhulu omunye umuntu mkhulu makasuka thwasa uthwasela ukuthi alapha umndeni wakhe ekhaya sithole ekhaya bakasebenzi ekhaya bathola ukuthi ekhaya kulungelwe izinto ekhaya kuvalekile kubophikile kumnyama kanti kunalesikoleti sabantu abadala kwakunomuntu mkhulu kwakufanele ukuthi amukele leyo umsebenzi kuze izinto zabantu basekhaya ihambe kahle khehla. Dokotela uthinta into ejulile uthinta into yomndeni umuntu ukubona ngani ukuthi njengamanje sengisesigabeni la khona kufanele ngempela umndeni nguflathele ngikwazi ukuthi ngiyophakamisa isimo sami sempilo ngoba ezinye izinto ubona abantu bengalungelwa nje ingenxa ukuthi uthotha abantu basaba ukuthi ekhaya bazothini mhlawumbe lento ngizothi ngiyaya lapha uthothi sekuyaphambana nedlozi. Aniyabona mkhulu esikhathini esiningi sesicindezelwa yilaba bensindiso mkhulu esikhathini esiningi bagceka thina abantu abamnyama uyabona bengikholwa kahle ekhaya iBhayibheli lafika nabengisi kodwa iBhayibheli into ephilayo mkhulu angeke ngize ngiceke iBhayibheli liyaphila and iBhayibheli liyakhuluma ukuthi kusazofika ilinge eziningi empilweni uyabona mkhulu lapho mkhulu kunomuntu ngesinye isikhathi makasuka sukumselwa lo msebenzi wabantu abadala noma khandelwa ukukhanya empilweni yakhe kudinga ukuthi umkhulu sihlole si-check ukuthi kahle kahle isimo sempilo yakhe sihamba kanjani kuyila mkhulu silungisa khona phezulu kwempilo yakhe mkhulu. Dokotela uma umuntu esondela lapha esigodlweni kwaBhubesi angakwazi yini ukuthola isigubhu esiphakamisa umsebenzi awenzayo? Mkhulu nginesigubhu samabhizinisi nginesigubhu esikhanda ilento lemkhulu eseyinyanga mkhulu esabathandazeli esamaprofit mkhulu. Yes mkhulu ngibuye ngibe nesigubhu samamoshari mkhulu. Kubukeka ngazuthi zihlukene lezi igubhu ngokusebenza kwazo. Sithatha usibeke dokotela ubungozi bukhona yini kuzona uma bukhona buyini? Mkhulu kusuke okuningi sikucoca sesendumbeni kodwa ngizochaza kancane kehle. Kunabanye abantu mkhulu othola ukuthi akayilaleli imfanelo yakhona kusasa azobuya athi isigubhu asizange sengisebenzele noma sizange singiphilele ekhaya. Kufuze ukuthi mkhulu alalele ama terms and conditions engizomnikeza wona mkhulu ukuze kusasa singadestroy ekhaya mkhulu angifuni ukunika umuntu kusasa mkhulu into eyobulala umndeni mkhulu awukwazi ukuthi mkhulu udla amamiliyoni wedwa mkhulu kufana njengomuntu ongasaphili ngoba kusasa siyofuna wena lesigubhu kunabanye abantu mkhulu engingabakhandela isigubhu engibakhandela ibhodlela lenhlanhla mkhulu elisebenza kuwe wena umuntu ukuthi izinto zakho ivuleke izinto zakho iphinde ikhanye khehla. Mhlawumbe masingabheka amanani ezigubhu zakho ngoba kuyabonakala ukuthi zehlukahlukene angakanani aqala kubani kuya kumalini umkhulu ngilalesi saka 8000 sibuye sikhuphuke mkhulu siye ku 12.5 mkhulu esokugcina lesesela sinamba sepermanent mkhulu 30000 mkhulu masikhuluma ngaleso sigubhu leso mkhulu sishaya singasuka umphansi mkhulu ngisho mawuna leso sigubhu leso uyakungicocela wena mkhulu kodwa wena mawufikile mkhulu siyakhulumisana nedlozi mkhulu kunabanye abantu mkhulu ekhaya bafika bahluphekile mkhulu kufanele ukuthi sicace inhlupheko yomuntu ayisigijimisa imali phambili icala mkhulu. Dokotela kuzwakala ke kodwa ke uma uthinta upermanent ngibona ngathi ke lapho kusuke sekujulwe kakhulu kungenzeka yini uma ngabe ngisondeza lesi sigubhu ekhaya ngiyithole sesidala udungunyane emndenini mhlambe singidlela abantwana okanye siphazamisa isimo soyongibambisene naye ithini imbandela lapho ngoba akufuneki umuntu melanda into uthothi into ezophinda imxake la ekhaya. Kunalesi mkhulu esesandawana mkhulu engayithole Angola mkhulu leso sigubhu leso mkhulu mangisikhanda mkhulu ngiyakucocela ama terms and conditions wakhona kodwa sibuye sidle mkhulu inyongo yembuzi mkhulu. Okay yebo mkhulu kodwa mase sisikhandile leso sigubhu leso mkhulu siyahamba siyosibekela esigangeni sisiphahlisele sisenza umsebenzi wakhona mkhulu sibuye siphakame after 7 days uhamba uyosilanda kodwa mkhulu leso sigubhu leso asigene ekhaya sihlala lesigangeni mkhulu. Dokotela ngiyafisa kosibhekile njengamanje simuphe inombolo zakho kanjalo nanokuthi ke indawo osebenzela kuyona futhi ke ithini into uma ngabe umuntu eza uyabhuka uma ngabe sondela kwaBhubesi noma nje cha angasondela ngisho engazange akuthinte. Umkhulu uyafona kucala ngoba ngisuke mina ngiphumele namazwe ngaphandle mkhulu angihlale ngikhona naseGoli mkhulu. Mawungifuna uyabhuka usho ukuthi uzofika ngaliphi ilanga sibone ukuthi kahle kahle ungafika kanjani mkhulu. Mina mkhulu ngitholakala eGoli
kodwa eRoadport kodwa abantu abaningi bayazi ngandawo yakhona eWestgate Mall emkhulu. Inamba yami engitholakala kakhulu kuyo mkhulu u060 8376 982 mkhulu. Bayakhona ukukuthola enkundleni zokuxhumana? Yebo mkhulu. Nginaye ka Facebook kodwa mkhulu eka Facebook aza sakhe mkhulu esikhathini esiningi mkhulu. Ngine WhatsApp futhi mkhulu kodwa inamba ka WhatsApp is 068 098 mkhulu 2756 mkhulu. Kunjalo ke mbukeli weSiyaviva TV1 ungakhohlwa ke ukusubscribe ukwenzela ukuthi ke uma ngabe sikufakela ke umbukiso ofana nalo usheshe ke ube ngokuqala ukuthi ke ubone. Sihleli ke noDokotela uBhubesi uDokotela ke ozinze lapha endaweni yaseGoli eRoadport ila ke athi ke usebenzela khona esigodlweni. Dokotela khona uzoyibuza ukuthi sekuzwile ukuthi uthi uyahlolisa lapha ekhaya kodwa futhi uyafisa ukwazi ukuthi ngoba uhlola nangocingo uphinde uhlole esigodlweni sihlola ngamalini kuhluke ukuhlola ocingweni nokuhlola esigodlweni. Mkhulu ukuhlukile mina ngani wayidlozi imali ukuthi ngihlole mkhulu anginiki mina angizenzeli labo bangiphethe yiba abangihambisa lo msebenzi mkhulu. Okay. Yebo mkhulu kunale ukuthi mawufikile esigodlweni mkhulu ngihlola nge110 rand mkhulu kunemali yabantu abadala esibuye siphakamise kuleyo mali leyo mkhulu. Yebo mkhulu. Uma sihlola ocingweni mkhulu mangihlola ecingweni mkhulu ngoba abanye abantu basuke babuye bafuna umhlahlo mkhulu ngihlola ngo300 rand mkhulu kuphela. Yebo mkhulu. Hayi kuyezwakala Dokotela Ningizimu Afrika sondela kwaDokotela uBhubesi uma ngabe ke wena ufisa ukusizakala ngeindlela eziningi ezahlukahlukene uthi ke nje lapha eRoadport la asebenzela khona azenze khona. Dokotela ngifisa simbheke lo onesimo sokuthi inhlanhla yakhe ayiphakami. Simenze njani esigodlweni kwaBhubesi? Mkhulu kunaleli bhavu mangisuke ngekukhandela lona mkhulu sisuke siphakamisa inhlanhla siphakamisa impumelelo phakathi kwempilo yakho mkhulu. Ngibuye mkhulu kunaleli khamba leli engilishunqisayo mkhulu sisuke sesiphakamisa zonke izimo nabantu abadala abakuphethe mkhulu. Sisuke sisusa kumnyama phakathi kwempilo yakho kunalesigcabo lesi mkhulu mangithi ngikufaka sona ngiyakukhanyisela mkhulu. Ngithi bathi lapha kuvalekile ngisho nezimali zakho ibophila mangikufake leso sigcabo leso mkhulu uyakungicocela wena mkhulu. Kodwa mhlawumbe umunye uzodideka Dokotela usinabise kabanzi uma ngabe sikhuluma ngenhlanhla. Kahle hle sisuke sikhuluma ngani kumuntu? Mkhulu kunabantu mkhulu abasuke bazalwa befumbathiswa inhlanhla kodwa mkhulu abanye abantu bayayithwebula leyo nhlanhla leyo mkhulu uthola ukuthi wena mkhulu awunayo yonke into empilweni kodwa kunala kwabuye kwaphambana khona ngesinye isikhathi mkhulu la izinto zakho mazithi ihamba kahle kunalento ekufana ukuthi iblock life yakho uzuyibuza ukuthi kwenziwa yini lokho mkhulu. Makusuke mkhulu mawuzalwe wembathiswa inhlanhla mkhulu awusweli lutho mkhulu kunento esikhathini esiningi abangayiunderstand ngahlale ngikhuza abazali abaningi ngithi ningabobulala imino yabantwana benu maniyithola iba yi6 mkhulu ngoba leyo mntana loyo uyokhanda uburage ekhaya ngakhuza nabodokotela baye ukuthatha leyo mino leyo ngoba mkhulu leyo mino leyo mkhulu ile abahlanganisa ngayo babuye bakhande eminye imithi yenhlanhla mkhulu. Okay. Nalesembatho somntwana ozalwa embethe mkhulu babuye basebenzisa abanye abodokotela mkhulu bathengisele ezinye inyanga ngaphandle uthola umntwana ahlupheka kanti kwathathwa ukwembathisa kwakhe esibelethweni sakamamakhe mkhulu. So ngamanye amazwi Dokotela uthi abantu abaqaphele konke lokho. Yebo mkhulu. Odokotela babuyisela izinto zabantwana uma umntwana azalwe naloko umama uyalazi isiko lakhona uma basakhulela phezulu kwesintu sesizulu bayazi ukuthi umntwana wazalwa wembathisiwe kwenzakalane mkhulu. Yebo mkhulu. Dokotela uBhubesi asibaphinda abantu ngeinombolo ukwenzela ukuthi ke bakuthinte basondele esigodlweni sakho basizakale ngoba ngiyazi ukuthi khona osibhekile njengamanje othola ukuthi lento oyikhulumayo wake waba naso isimo sayo uyakwazi ukuthi noma esedlulile kuleso sigaba mhlawumbe ke ngithi wayengazi yena ukuthi umntwana wakhe wembathisiwe kwase kuba nomuntu obanesihe nje sokumtsotsa noma sokumgebenga wase evele ke eyenza lento le oqeda kuyisho ikhona yini indlela ukuthi ungamlungisa ngayo umuntu njalo mkhulu kunamabhave simfaka kuwo mkhulu ngisebenzisa icanda mase sisuke sembathiswa lobo bunhlanhla baloyo mntwana loyo mkhulu simkhanyisele empilweni yakhe mkhulu ceda mkhulu kunalesifutho lesengibuye ngimpheke ngalo ngalela libhodo lalapha ekhaya mkhulu sisuke sikhanyisa zonke inhlanhla zakhe silethe ukukhanya silethe impumelelo phakathi kwempilo yakhe kehla. Asibaphe inombolo zakho mkhulu inamba zami 060 83
982 060 83 76 982 mkhulu. Ngiyakuzwa dokotela, kumuntu ofisayo ukuqonda ukuthi esigodlweni sakho uma ngabe eza kukhona izinto ayiphathayo noma kukhona izinto angamele ayiphathe, ungathini kumuntu onjalo? Ngoba siyazi ukuthi kwezinye igodlo kuye kufanele ukuthi mhlawumbe kuthiwa hayi fika nokuthi uthola ukuthi sekueda ngaphezulu kwale mali umuntu ayicongobezele ukuthi ufuna ukuza naye esigodlweni. Hayi mkhulu, akafike ngisho nomuntu osesikhathini mkhulu uyafika lapha ekhaya, ngoba mkhulu kunezinye izikhathi abantu abayikhandayo ngisho nabathakathi mkhulu makabona ukuthi isimo sakho sekuyisikhathi mkhulu ukuthi ulungelwe izinto noma ukhandekelwe inhlanhla kunalaba phinde bablocke khona khehla. And ngasuke ngacaphelisa abantu besimame baye ukulahla izinto zabo zangaphansi lezi abahlale bayikhipha njalo, ngoba lezo zinto lezo mkhulu ibuye ikhande eminye imithi engasimihle mkhulu. Uthola omunye umuntu ayesikhathini impilo yakhe yonke kanti walahla into yakhe endaweni errong mkhulu. Yebo dokotela, kule insuku obusela budlangile, abantu balahlekelwa impahla, uthola omunye ubeyijabulisa nje ethi uqhumuza ibonus yakhe wayithengela imoto, wathenga umuzi. Kuningi abanye uthola ushonelwa umyeni noma ushonelwa ke unkosikazi, usekufanele manje ayoclaima lapha imali zibhajiwe ayiphumi. Siyamsiza yini umuntu onjalo lapha kwa Dr. Bhubesi? Mkhulu, angeke ngicale kule yomuntu olento le oshonelwe indoda, sibekisi example mkhulu. Loyo muntu loyo mkhulu asisho ukuthi imali zakhe ibhajiwe mkhulu, sicale simsusinzila mkhulu, simgeze simhlambulule mkhulu, sicheck isimo sedlozi, ceda kulapho mkhulu siyawube sisuke simvulela khona imali zakhe, izinto zakhe iphinde ikhanye, izinto zakhe iphinde ilunga. Umuntu olahlekelwe mkhulu siyayibuyisa into yakhona, kodwa kunezinto mkhulu izike esidlula kuzokucala kuze siyibuyise izinto zakhe mkhulu. Ngisho noma bathi imoto yakulahlekela isikhathi esigakalane mkhulu, sibuye siyibuyise khehla. Yebo mkhulu. Kusho ukuthi nje kolahlekelwe angaqala akuthinte enombolweni yakho namanje mkhulu. Hayi dokotela, uzwakala uyindoda ewahambayo amazwe, uzakala uyindoda eyaziyo into eyenzayo. Mhlawumbe dokotela, uma ungasilandisa noma usicacisele ngakube uthwele na? Hayi mkhulu, inyanga nenyanga mkhulu efaka isicabo ngaphakathi mkhulu isuka inawo umuthi, isuka ithwele mkhulu. Okay. Yebo mkhulu, kodwa thina ezinye inyanga sithwali ngezinto ezirong mkhulu. Sisuke thina sithwala lobunyanga esibuthwele esabufumbathiswa ugogo nomkhulu bethu mkhulu. Okay. Yebo khehla. Hayi ngiyakuzwa dokotela, umuntu ofuna mhlambe isimo sezinto esiye sithi njengama boys kanjalo, unazo izinto enjalo dokotela lapha esigodlweni? Mkhulu, kunama terms and condition kulezo zinto lezo. Mase sifika kuleso sigaba leso mkhulu sibuye sikucoce emsamo. Kodwa ama boys ngasho ngathi akhishwa abantu abadala esikhathini esiningi. Okay. Akusibona abafana noma izinyanga ezisakhula phezulu kwalomsebenzi wedlozi mkhulu. Lawo inguge ekhipha lezo zinto lezo mkhulu. Kodwa mina nginaso isithwalo sendiya mkhulu. Okay. Yebo. Senzani isithwalo sendiya, silandise dokotela? Mkhulu, isithwalo sendiya mina ngibuyelwa yilabantu laba baphuma ngalendiya mkhulu, babuya laso la eAfrica mkhulu. Leso sithwala leso mkhulu siyahlukahlukana mkhulu. Akusuke only kuyile intambo zakhona, ngisho nalamabhengelo wakhona ayakhuluma, kunama ring wakhona mkhulu asuka ngalendiya, asuka nesithwalo ngaphakathi. Ubona labantu laba mkhulu mabafika la izweni lethu abahlupheki nokuhlupheka uzuyibuza ukuthi kwenziwa yini lokho mkhulu. That's why mkhulu bachuma amashop namashop kuzonke indawo zethu mkhulu. Uthola thina singenayo even neshop eyodwa kuleli lokishi esihlala kulo, kuphethe amandiya kuphela mkhulu. Kone tavern, onespaza, onesitolo emphakathini, onetekisi, onama truck, ungamnxusa yini ukuthi asondele azothola isithwalo sendiya? Mkhulu, lapho mkhulu sishaya into permanent, kodwa sinabo ubungozi leso mkhulu. Sinokukhanya sinokuphila mkhulu. Kunaleli bhengeli mkhulu mangisuke ngikukhiphela lona mkhulu, ibhengeli lenhlanhla mkhulu. Lelo bhengeli lelo mkhulu ngilihlanganisa nabantu abadala bakini, uhamba uyoliphahlela emsameni wakini mkhulu. Kunabanye abantu mkhulu abayifihla ngesonto esikhathini esiningi, only ngibafaka amabhavu labo bantu labo abasuke bayifihla ngesonto mkhulu, bangafuni ukuvelela ubali ukuthi bahambe basebenzisa
basebenzisa izinto zesintu mkhulu. Ningazama Afrika sihleli nodokotela uBhubesi la kuSiyaviva TV1. Dokotela siyasonga manje ngicela ukuthi ke nje sibanikeze abantu inombolo, sibanikeze inombolo zakho isikakhulukazi laba kufonela khona ukuthi bacacise ukuthi bafisa ukuza noma bakuhlole ngoba uthe uyahlola ocingweni. Bese kuba ke inombolo abakwazi ukuthi bakubhalele kuyona mangabe ke ikhona. Ngiyakholwa ukuthi udokotela uzobe sesitshela ukuthi imali ufakelwa kanjani uma ukuthi kukhona ukusizana ukube khona phakathi kwakhe neclient. Mkhulu asike sicale kuleyo mkhulu kunale account umkhulu engilisebenzisayo elami ngedwa mkhulu ngoba niyazi ukuthi sekugcwelele izinyanga zeintswela boya mkhulu ezicabanga ukuthi ihlakaniphile kunathi mkhulu. Kunelizulu engisafuna ukuke ngilikhandele labo bandlabo mkhulu ngesinye isikhathi uyabona but inamba yami engitholakala kuyo especial kakhulu number ka 060 83 76 982 mkhulu. Yebo mkhulu kunale ka WhatsApp 068 098 2756 mkhulu. Siyabonga kakhulu ukuhlala nathi uhlale usibhekile. Khumbula ke ungakhohlwa ukuthi nje subscribe mangenzeka futhi uphinde ke ushare lo mbukiso. Thina njengethimba Siyaviva TV1 we salute, we love you. uNkulunkulu akanibusise. God bless. Siyaviva TV1 kwethulele iziko labelaphi free healing tour sisusa amathunzi sakhe inhlanhla abafisa ukuhlolelwa babe behlolelwa bukhoma konke lokhu kuyobe kwenziwa mahala kepha umnikelo wongena u500 kuphela. Bhalisa kusenesikhathi uzibekele yakhe indawo. Nikhumbula imali yomnikelo ufika nayo ngelanga lenkonzo. uMC wakho kuyobe kungeMC Pholobas abelaphi bendabuko uDr Mngcwabi yahlehla, Dr Njongo Makhosi Dulela kanye noDr Mabalengwe. Lokhu kuyobe kwenzeka eDurban Station kakwasasa mhla 6 March 2022. Kanti ke kuyoqala ngo9 kuphele ngo5. Mawudinga ulwazi uthe xaxa fonela u079 045 3446 079 045 3446 ayikhale.